Awusala wedwa nalezi ibhox zakini. Kodwa igazi lomfowethu lizobuzwa kini. Hayi hayi wena. Awulungile neze. Ngabe ngikubuka Buzwa kini. Angishongo ukuthi mbulaleni umfowenu, ngathi mthuseni. Ndoda amadoda ayisazana. Ngikhona bafo. Usucashephi ngoba asisayi nasey'tolo nje sishaya into ey'bandayo. Hey, ngimatasa bafo. Ngibheka imfuyo yonke, inkomo lezi ubuyibona nje nawe zibheke mina. Nako konke kwasekhaya. Lokho kwahamba ubafo nje sekuyimina ubheke konke. Hayi into enhle leyo mfowethu. Ngoba phela kusho ukuthi umsebenzi ngawenza kahle umsebenzi wakho. Kumele kucace ke ndoda. Kimina ikati lincela imfaduko mfowethu. Usho ukuthini ngalokho? Ngoba mina nawe saqeda. Ngakunika intondolo yonke ukuthi ukwazi ukuyiphilisa. Kuncane lokho mfowethu. Kunalo msebenzi engiwenzile. Funa uphinde uphinde phela uzame futhi. Angeke ukuthi ngoba ngake ngenza umsebenzi omkhulu kangaka ebese ngihlupheka ukhona. Bafo angizwa kahle lento oyishoyo. Uyazi ukuthi ngakunika ngakuhlabisa ngakwenzela yonke into bafo. Eh kulula ke bafo. Ngifuna enye inkomo. Zinengabi inkomo lapha emangcolosini. Lungile ke mfowethu. Sengiyobona ngawe. Kodwa ungakwenzi lokho uzowadabula amafu. Ewu ngathi umuntu ayigwaza ngowakhe la. Ukusebenza nabantu abafana nalaba abangadeli. Ayi, ayi, ayi. Uyamuzwa ke manje umenzi usethi ufuna enye inkomo uthi uma ngabe ngayikhiphi le nkomo uzongidabulisa amafu mina. Ayi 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 ngeke kuze kwenzeke lokho. Ngisaphila ngeke kuze kwenzeke lokho. Yekelela kumina. Usho ngoba ungamazi leya muntu ma. Uphatha isibhamu leya muntu aphathe nesagila. Uyaziwa nje yonke indawo. Into ayishilo uyayenza ma. Hey uye kubugwala wena ngeke sezenze lutho. Hayi ngeke ma, ngeke mina ngibulawe lesigebengu. Siyaziwa, saziwa yonke indawo. Ngicela simnike nje into yakhe. Sihlukane naye phansi ma. Hayi udlala ubugwala wena. Ah simnike kodwa ma ngeke. Hayi Hayi ubugwala. ngeke lento ma yakho. simnike. Yeka ubugwala lento yakho yekela kumina. Hayi ma mina hayi ngeke ma mina. Asimnikeni mina. Mina Hayi hayi ngithe ngeke yeka ma. ubugwala yekela kumina. Wemazikode. Yebo ntombi. Ngicela senze isu la lokudalula ukuthi ugcinifa uyena obulale umyeni wami behlangene nomenzi. Hayibo, mina ngakwenza kanjani nje lokho? Engithi wena owungixoxela ukuthi wababona behlangene bedikida lolu daba ngaphambi kokushona kamyeni wami. Yebo impela ngababona. Belidida lolu daba. Kodwa ngizokwenza kanjani ukuthi lucace? Uyabona? Ngiyezwa impela. Kodwa ke ngiphuthuma amabhudu entombi. Ngizobona. Lalela ke mfana wami, ngifuna usizo lwakho. Lo menzi benalogcinifa. Ngibafuna bebolelekele. Khululeka. Imali uMandlovu uzoyikhipha yonke. Hayi. Yezwa. Hayi ke mfana wami, uyabona uma wenze njalo? Hayi uyabuqedile. Sobonana. Awu ma, iwukuku ma, ma, awazi indaba ezimnandi ekuphathele zona. Ma, ngeke uzukholwe. Ngeke nje uzukholwe. Sengiyindoda, awu ma. eyi. Azi ma, ma, ngeke uzukholwe. UMamhlongo useyithwele. Lililililili awuncolosi awu ngiyabonga ke mfana wami. Uyindoda yamadoda nakho ke ngangikufuna. Ngempela ma, uyazi ma, khona into engizokutshela yona efanele uyazi. Inkunzi emidwayidwa mina ma, uyabona-ke ngihlule ngisho ubusana into eyamhlula iminyaka engakwazi ukuyenza mina ngiyenzile. Ngamasontwana nje ambalwa ngiyenzile ma. Kodwa wena ubone ngani ukuthi useyithwele? Cha, ma ngiyabona mina kunezinto angasazidli kanti usehlala ekhathele ma. Awu kanti uyacabangela? Cha, akekho phela umuntu ongazi into yakhe ma, kuyabonakala. Makhosikazi. Yonke into manje isimi ngomumo. Isu lethu liyasebenza. Awusizile ntombi. Sesifile phela ukuhlukumezeka kulomuzi. Ey lo mfazi sesihlukumezile. Ey Nkosi yami. Mina nje angikwazi. Hayi le nkanyamba awekho amagama angasibizi ngawo kulowa muzi. Uyazi ukuthi yini? Yonke into isizophumela obala manje. Sengihamba ngiyanishiya. Awaphela amahlathi. Asambe nalokho. Shempeni. Yangena iphefumulela phezulu indoda yini? Hey, phathele ezibuhlungu. Hey. Yabo ugcinefa. Uthi ufuna ukukususa. Futhi uzokwenza ngempela lo muntu. Ngiyabona ukuthi indlela ayimisele ngayo wena afuna ukususa ngempela. Ufuna ukususa ba? Mina? Uyangazi kahle mina. Hey dadethu kababa, umshaya ikhanda mina. Ngiyakutshela. Mana msukuthatha ngamawala. Yabo masinje ufuna ukuthi uyibekele phansi umoya. Into engayenza thina manje asambe soshaya ubheka abambala. Lo sizoyisotha indaba yakhe. Hayi, hayi, angifuni ngisho ukulinda mina. Ngizomkhombisa. Ufuna ukuya manje. Angifuni ukupholisa amaseko. Lona uthatha kancane uthi nguba mina. Tshela. Hayi dadethu kababa. Angiyazi le nto. Ngizwa ngendaba njengomshado kanini. Hayi. Funa sekuye manje. Hayi, mina kusho sambe sishaya ubhiya bese siyakhona kulena. Ngibathatha into zami. Hayi. Siyakuye manje. Kodwa siqale lapha sishaya ubhiya noma umbani. Satatazeni. Mfethu, ngithi ngikunikile inkomo yokuqala, ngakunika eyesibili. Usufunani pho manje? Yini efuna kumina? Ungithuka ukuthi angibulala umuntu. Emva kwalokho wena usuplenda ukubulawa mina. Ungabulala ba wena? Ucathi ngakushaya ikhanda manje mina. Ubani usho njalo mfowethu? Hey, ngakushaya ikhanda manje. Ubani utshele lokho? Awu kanjani mntanami? Ma, uyazi. Uyazi. Hlala phezulu. Hlala phezulu. Awu batata. Mbambeni impela maphoyisa, mbambeni. Ubani Imina maphoyisa. So, ndenza kahle nimbambe. Hawu wenzeni mntanami? Wenzeni mntanami? Hawu kodwa Nkosi yami wenzeni mntanami? Hawu ngixoleleni mntanami akazi lutho. Myekeni. Yekani mntanami. Myekeni mntanami. Kodwa mina angazi ukuthi ngibanjelwani, angazi ukuthi ngibanjelwani. Angizange lutho ngiphandwe ngesibhamu, yimina kodwa seboshwa futhi. Ungazi kuyafana nokungaboni komakoti. Awu ngiqhasha lubhekile batabami awu bengazi. Siyabonga kakhulu mazi kodwa wazosisiza nobaba usezokalale ngokuthula kodwa uphi lo mfana osisize kangaka? Hayi phela nina nabangani bami. Sisizile mazikode. Siyabonga mazikode kwenze kithi. Nobaba uzekalale ngokuthula lapho akhona. Ungabusakhala, ungabusakhala. Ubaba nje usezolala kahle. Ngoba neqiniso Phela nina nabangani bami. Ungabusakhala. Sekuvukile nje nobaba uzolala ngokuthula.